Uma umthwalo usungaphezu kwamahlombe akho uyaye umkhumbule umdali kepha kuba shengathi empilweni yakhe akasekho. Kuthi nalapho ukhuleka cima ikhandlela usaguqile zehla izinyembezi zinetha singayeki ukugeleza. Ushisa impepho ngoba umkhuleko uyibona emazulwini angeke isafika. Empeleni siyakhala siyalila. Kodwa isikhathi esiningi uma ngibheke esikhalelakho akudalelwe thina. Namhlanje ngila ungabasola abaphansi ngokufulathela yini na? Ey ngoba sekungiphelele empilweni. Engazalwa ngikufumbethe kushabalele hleze hleze babeqinisile uma bethi bekezela ufunda ukulinda ngoba okudalela ukuza kuzofika. Ngokuthanda izinto ke sinokufisa kwabanye. Sihluleke nokuzibamba sesifela nokungabekelwe thina okanye. Lezi zinto siphenduka umthwalo mhla impumelelo imbuleko uyahluleka ukuyilwela. Ngoba phela sekuningi manje okusemahlombeni akho futhi kuyasinda. Kodwa kusenani vele sibekelwe amaphutha ukuthi sifunde kona. Okubuhlungu uma ngibala semide leminyaka ngifuna leli ngenza ngihlale ngikhala. Bengithi ngithembele emkhulekweni ngicela impilo ingafani nezolo. Kodwa solushintsha ngilibona luyangihlasela usizi kule nhlupheko. Lungihlasela ngithi ngiyaqinisela lungicindezele ngihluleke ukubambelela. Ngempilo uma ngizindla ngabo bonke sebangishiya. Ngiyayibona inhliziyo yami ihlele ebumnyameni iyalila. Uma njalo ngisiduduza ngelinye ilanga kuzolunga. Siyavuma isililo kwenkumbuzo uma ngikhuleka sikafuni ukupheza. Kwala ngimemeza kubashe ngathi ngisodakweni lezinyembezi ngiyabisha. Abontanga ngiyababiza bathule kwangathi abangizwa bengiziba. Ngapha bengithi engakhali ingane ifele embelekweni empeleni bengazi isililo sami isona esibalethela injabulo empilweni. Nokuthi ngiyopha ngaphakathi abanye ngiyabazisa bathi ngiyazenzisa. Ukube niyazi Kungcono ukuphila impilo yamanga kunale ngane ephila ngaphandle kukamama nobaba. Akekho osikhethela ukuba la ngikhona ngiyavuma kodwa impilo impilo ngiyayivuma vine khona lokuzenzela nakule mphefumulo engenasono. Buka amaphupho esisele nawo ukuthola lokho esazalwa sikufumbethe.